umhlangano wokuthula, umhlangano wokukholwa, umhlangano wabazalwane. Ya, ngicela si-unmute esikhulekeni, kodwa-ke uma kungukuthi akwenzeki ngapho kuwe, hlanganyela nje nathi ngomoya, siyakuzwa uma ukhuleka ukuze siqale uNkulunkulu ukuzwa noma ungaphimiseki. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla Ujehova wonke, igama lakho Babe egameni likaJesu. Baba wethu omuhle, omandla onene nanini, uNkulunkulu onathi mehla namalanga ophela kwethu, nanti ithuba elihle nkulunkulu wethu la nkosi yami singena enkozweni emangalisayo, inkonzo Jehova yokwaba ukudla uNkulunkulu thongcele ukuhlefula isikwa sikamoya. Siyabonga Baba wethu oyingcwele, siyabonga Baba wethu onamandla, egameni likaJesu ophila njalo, ophila phakathi kwabantwana bakho. Wena Nkulunkulu benzile Baba wethu oyingcwele, wabenza uNkulunkulu wethu kuJesu la izinto zonke ishintshwa khona. Wabenza uNkulunkulu wethu bazidalwa ezintsha, Baba wethu onamandla, bangumuntu omusha, uNkulunkulu wethu omuhle nophakemeyo, bapheleliswa uNkulunkulu wethu, bagcwaliswa, abangashoda ngalutho uNkulunkulu wethu, yibo laba uNkulunkulu wethu abathengiwe, bathengela uNkulunkulu kuba uNkulunkulu asebenze ngabe imisebenzi emihle. Baba siyabonga ntambama, siyabonga kakhulu, yima njalo uNkulunkulu wethu, kanye nathi siphakamise izandla njalo emhlabeni ukuba abantwana bakho uNkulunkulu wethu balubone uphawu lokubizwa kwabo ukuthi nansi indlu ephelile, Baba wethu oyingcwele, okumele bangene kuyo bahlale nawe phakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu, kwenzile lokhu emaphakadeni, namanje saxoxa leyo ndaba ukuthi wenza umsebenzi omkhulu ophakemeyo ukuba uqede konke ngoJesu inkosi yokuthula. Baba siyabonga lokhu kuthula sinakho, Baba wethu oyingcwele, siyizitsha zokuthula, singukulunga kwakho uNkulunkulu wethu. Baba usilungisise waqeda, saba zindlalifa zombuso, saba ngumbuso kaNkulunkulu emhlabeni. Siyabonga Baba wethu oyingcwele, asisoli lutho, uhamba nathi njalo, uyasikhanda, uyabaphelelisa nalabo abafikayo ukuthi egameni likaJesu kuphelela khona. Siyabonga ngegameni namandla manje naphakade, amen. Amen. Ya, ngiyanibingelela ke bazalwane egameni likaJesu, egameni elinamandla, uJesu oyinkosi yethu sonke, osinikeza ukuphila okumangalisayo. Mntwana kaNkulunkulu lo kusivumelwano esisha, umsakazo eNewcastle, ozoxoxa nani namhlanje indaba bazalwane okuthiwa isigaba 6, the 6th feast of atonement. Kulomkhosi bazalwane esithi umkhosi wesithupha, sizoxoxa ngawo namhlanje, sibeke ukuqondile according to the scriptures, noma
njengalokhu imibhalo iyayibekile ukuthi uKristu noma uJesu uzofa afele izono zabaningi ukuba alethe i-atonement, alethe ukulungisiswa kwabantu, alethe ukubuyiselwa kwabantu kuNkulunkulu, ususwa onke amacala abo. So-ke sizoxoxa leyo ndaba-ke bazalwane. Ngiyakholwa ukuthi ngiyezwakala. Anyone who can confirm ukuthi ngizwakala kahle na? Amen. Amen, baba, uyazwakala kahle. Amen. Siyabonga. Gogo B. Thank you. Umama wami lapho Primrose no Julie siyabonga ukuthi nikhona, abanye baseza for sure. Sizofunda ke lapha bazalwane kuma encwadi yamaLevi, kodwa ngiyathanda ukuthi before sifike khona siyakhumbula ukuthi siya-eda manje, siqhubeka nohambo lwethu lwama-feast akwa-Israyeli, imikhosi engcwele okwakuthiwa kuyofanele baqhubeke njalo ngey'khathi zakhona, beyipractice, beyirehearse, ngoba these are holy convocation. Imikhosi le engcwele, imikhosi le eyamiswa, kwathiwa uma benza le mikhosi barehearse noma benza ukukhunjulwa kwemikhosi yonke noma komthetho uNkulunkulu awubekile, ukuthi le mthetho uNkulunkulu ayibekile ube yimithetho njalo ngey'khathi zakhona ekhunjulwayo, yenziwe ngabantu. So-ke kulo mkhosi esingena kuwo wesithupha namhlanje upart 1 lo esimqalayo. Yonke lena eminye sesiyenzile, seshoda ngumkhosi owodwa wokugcina. So-ke sizothi mase sifike ekugcineni bese siyilanda yonke futhi siyibeka-ke manje ukuthi sekuclear kuwo wonke umuntu ukuthi la kwenzakalani, la kwenzakalani, la kwenzakalani. Kodwa-ke ngenxa lomkhosi ukuthi umkhosi wesithupha okuthiwa umkhosi we-atonement, kuyofanele si-unpack yonke into yakhona ivele ibe sobala. Asifundeke from verse 26 kuLevi, incwadi yamaLevi verse 23 verse 26. Angikwazi ukufunda. Amen bazalwane, siyafunda umaLevi 23 verse 26. Yeah. uJehova wakhuluma kuMose wathi, kepha ngolweshumi lwaleyo nyanga yesikhombisa, kulolo suku lokubuyisana, anoba nomhlangano ongcwele. Awumeke nje lapho. Niyezwa bazalwane, la kuthiwa ngosuku lweshumi, ngamanye amazwi ziwu-10 enyangeni yesikhombisa, bayokwenzani? Kulusuku lokubuyisana, anoba nomhlangano ongcwele. Kuthiwa lolu usuku i-atonement, usuku lokubuyisana, anoba nomhlangano ongcwele. Yes. Nithobise imphefumulo yenu, ninikele ngomnikelo womlilo kuJehova. Thobisa imphefumulo yenu, ninikele ngomnikelo womlilo kuJehova. Awumeke nje lapho msalwa, uzozugcina ku-32. Okay, si-unpack-ke lokhu bazalwane sesikuphethe.
ukuze singafundi nathi njengorabi ababefunda nje incwadi kaMose bayifunde kungezwakali nokuthi ukuthini. Uke waxoxa omnye umzalwane emini ukuthi uJesu abafundi babehamba njalo bevakashela emathempelini, emasinagogweni. Uma befika khona bafike kufundwa incwadi kaMose, yiyo nje incwadi kaMose lesiyifundayo. Bafunde nje saculo, bafundela abantu. Kuthiwa ngesikhathi befunda inhliziyo zabantu kwakwehlisa embozo, simboza ukuba bengezwa lutho. Now uma oPaul befika lapho kwathiwa asibanikeze ithuba, banikezwa abantu ethempelini noma emasinagogweni. Eke sibanikeze ithuba lamadoda. Bajabula abazalwane benikezwe ithuba, ngoba bona kuthi makufundwa uMose kubona kumbozeki inhliziyo, ngoba bona bamfunda uMose with the eyes of the last Adam. Ngamanye amazwi kuthi kufunda uMose badlule kuMose baye uAdam okhonjwa yilento efundwayo. Manje abafundisi noma abapristi noma abafundisi bomthetho bona babenganawo amehlo okwedlula babone lento ekhonjwayo. Niyakhumbula noJesu efike befunda umbhalo othile, wafika wangena wawucacisa, wathi mayucacisa wathi-ke namhlanje le ndaba ifezekile. Kwaqala kubo kwembuleka amehlo ukuthi hayibo ithini lento. So nabapostoli-ke babenjalo. Nathi-ke bazalwane, if kwenzeka sifunde incwadi kaMose, we need to unpack, we need to have the eyes of Christ. Singafundi maqede siphelele lapho. Now lento ke ethi ngosuku lweshumi kulolu suku lweshumi enyangeni yesikhombisa kuba kuyenzeka ngabe niphethe ngangithethe nganamakhwaya, o2 choir, o3 choir, o4 choir. Ngabe niyadweba lapho ma-exercising enu, nenze something like i-landscape like, nidwebe nenze amakhalam awu7, bese kuthi phakathi nendawo kushuthi 1 2 3 4 amakhalams awu4 ayimele wodwa, phezulu uzobhala ukuthi A, udwebe ulayini ukuthi ucolumn A onama sub columns awu4, bese ucolumn bese ushiya space phakathi nendawo, bese wenza ama columns awu3 phezulu uthi B, then wenza ama columns awu3 phansi kwa B. Then ke sizoxoxa ke indaba ethi ucolumn A is the feast of dawn, bese kuthi ucolumn B is the feast of falling. Sihlukanisa lemkhosi ewu7, sizoyinika igaba zayo. Lemkhosi ewu7 imkhosi ewu4 is a dawn, is the dawn of the gospel. Laliqala khona ivangeli, uJesu wayigcwalisa yonke imikhosi emithathu, then owesine wawugcwalisa esehleli ngakwesokunene sikayise. That is categorized as dawn, at dawn, at the beginning. Now njoba sesingapha kwale space engithe sishiyeni, sesikhuluma ke manje at the end, the falling,
ngamanye amazwi ekushoneni kwelanga. Now why sithi ekushoneni kwelanga? Ingoba lemkhosi phakathi nendawo ngapha 4 ngapha 3 lemkhosi emithathu yona iwela esayidini lokuthi izinto zonke from uJesu enyukile kulo 40 years period kuhanjwa kuyale is the falling feast, ama feast okuthiwa awokugcina. Ngamanye amazwi uJesu is completing or is fulfilling the work of the Father. So yonke lemkhosi eyisikhombisa uJesu ufanele ayigcwalise yonke. Uma uJesu engayigcwalisile wayengeke akwazi ukuclaima izinto ezintsha ukuthi sezikhona imkhosi ibingagcwalisile. Uthi uJesu akukho ngisho a dot of the law ongazi ukugcwaliswa kuyokwedlula izulu nomhlaba, but lokhu akukwenzeka ukuthi kuvalwe noma kwedlule kungenzekile konke lokhu. Now umbuzo kungathi uswayigcwalisa uJesu imkhosi yonke njobe esehleli ngasokunene sikayise? Iyo ke imibuzo le ufuna ukuyiphendula. Noma sengavala sengiqedile. Kodwa kasiqhubekeke bazalwane, ngiyazi ukuthi akufanele ngiphuthume la le ndaba ilikhuni kakhulu bazalwane. Ningibekezelele, ikukhuni kakhulu ukuba thina singayizwa singasiwona amaJuda, but amaJuda ayizwa kahle, thina safika sashenye into abangayisho bona. Umnikelo wokushiswa, isilwane sashiswa, sasimele umlilo uJesu ayizongena kuwo. Now uma ungakwazi lokhu ungakuqondi ukuthi kwenziwani makushiswa isilwane, yini le yenziwayo, sihlukumezelwana isilwane sishiswa, sasingena emlilweni sesifile selithathiwe igazi laso. Sizokufunda kuzovela ngenzela ukuthi nibe namehlo kuwela masinyane nibe ngaphesheya. So lemkhosi ke idouble ijuwal, umkhosi wokuqala okuthiwa umkhosi wephasika, lo mkhosi lo wawuphethe iatonement, iprogressive, izohamba izophela le at the end of the period of 40 years, kodwa iqale esiphambanweni. Umkhosi wokuqala umkhosi weatonement, la uNkulunkulu ebuyisana khona nabantu ngokwezono zabo elenge esiphambanweni. Umkhosi lowo wokuqala, ingakho ngithi uhlukene kabili. Ukhona the first one la kunikelwa khona isilwane ngomnikelo, kuba umnikelo wokushiswa, selithathiwe igazi layo layochelwa, lalichelwa khona. Asifundeni ngenzela ukuthi amehlo ene bevulekile ngesikhathi siqhubeka sifunda. Amen. uLevi 23 verse 26. Jehova wakhuluma kuMose wathi, "Ephango lweshumi lwaleyo nyanga yesikhombisa, kulusuku lokubuyisana, anoba nomhlangano ongcwele." Cela ume lapho la. Ngiyaxolisa ukumisa maningi ama details akule ndaba. Yini kuthiwa ngenyanga yesikhombisa? Inyanga yesikhombisa, that was their end of the year. So kwenziwe lokhu ngosuku luka 10. Niyakhumbula ukuthi isilwane sasihlolwa njoba noJesu wahlolwa, wahamba ama stages athile.
so kunendaba ekhona kule number le. So ikhalenda yabo ngithi kuthiwa yini solar ban calendar, ikhalenda yabo. So leyo calendar leyo angithi niyazi ukuthi inyanga yabo yokuqala kuthiwa uAbibi. uAbibi is between April and March. So ke unyaka wabo uphele la ko-October. So njalo ke kodwa ke esedluleke lapho sibambe lama details athi imkhosi le engasekugcineni. Ukhona umkhosi esesike sawuphatha wamacilongo, umkhosi ongale ngaphesheya kwalomhosha engithe wenzeni. Bese kuba yilo mkhosi esingena kuwo namhlanje, umkhosi wesithupha. So ke kunembuzi ke sizoyibona eshiswayo. Qhubeka. Nithobise imphefumulo yenu, ninikele ngomnikelo womlilo kuJehova. 28. Ningasebenzi imisebenzi ngalolo suku, ukuba kulusuku lokubuyisana, ukunenzela ukubuyisana phambi kukaJehova uNkulunkulu wenu. 29. Ngalokho ngokuba yilowo nalowo muntu ongathotshiswa ngalolo suku uyakunqunywa kubantu bakubo. Yilowo nalowo muntu owenza umsebenzi othile ngalolo suku, lowo muntu ngiyakumbhubhisa, angabikho kubantu bakubo. Ningasebenzi imisebenzi kuyisimiso esiphakade ezizukulwaneni zenu ezindlini zenu zonke. Uyakuba yisabatha lokuphumula okuzothileyo kini. Nithobise imphefumulo yenu ngolwesishagalolunye lwenyanga kusihlwa. Kusukela kusihlwa kuze kube kusihlwa, anogcina isabatha lenu. 33. Yes. Jehova wakhuluma kuMose wathi, yisho kubantwana Ngithe ugcina 32. Okay. Asifunde ke ku chapter 16 verse 1 to 17 ngizela ukukhuluma kamuva kuYulevia chapter 16 verse 1 to 17. uLevi chapter 16 verse 1. uJehova wakhuluma kuMose emva kokufa kwamadodana ka-Aroni, ekusondeleni kwawo phambi kukaJehova afa. uJehova wathi kuMose, khuluma ku-Aroni umfowenu ukuba angangeni njalo endaweni engcwele phakathi kwesihengo ngaphambi kwesihlalo somusa esiphezu komphongolo, ukuze angafi, ngokuba ngiyakubonakala efwini phezu kwesihlalo somusa. u-Aroni kangene endaweni engcwele, nalokhu iduna libe ngumnikelo wesono, nenqama ibe ngumnikelo wokushiswa. Embathe ibhantshi elingcwele lelineni, abe nebhulukwe lelineni emzimbeni wakhe, abhince ibhande lelineni, afake isigqoko selineni. Lezi zizembatho ezingcwele. Uyakugeza umzimba wakhe ngamanzi azembathe. Wothabatha enhlanganweni yabantwana bakwa-Israyeli izimpongo ezimbili zibe ngumnikelo wesono, nenqama ibe ngumnikelo wokushiswa. u-Aroni kanikele ngenkunzi yomnikelo wesono engenxa yakhe, azenzele yena nendlu yakhe ukubuyisana. Wothabatha izimpongo zombili azibeke phambi kukaJehova ngasemnyango wetende lokuhlangana. u-Aroni uyakwenza inkatho ngezimpongo ezimbili, enye inkatho ibe ngekaJehova, enye inkatho ibe ngeka-Azazeli. u-Aroni wonikela ngempongo edliwe yinkatho kaJehova.
anikele ngayo ibe ngumnikelo wesono. Kepha impongo edliwe yinkatho ka-Azazeli iyakubekwa phambi kukaJehova isezwa ukuba kwenziwe ukubuyisana ngayo. Ithunywe ku-Azazeli ehlane. U-Aroni wonikela ngenkunzi yomnikelo wesono engenxa yakhe, azenzele yena nendlu yakhe ukubuyisana, ahlabe inkunzi yomnikelo wesono engenxa yakhe. Wothabatha umcengezi womlilo ogcwele amalahle omlilo ase-altare phambi kukaJehova, izandla zakhe zigcwele impepho ethaphukayo icolisisiwe, akulethe ngaphakathi kwesihenqo, abeke impepho emlilweni phambi kukaJehova, ukuba ifu lempepho lisibekele isihlalo somusa esiphezu kobufakazi ukuze angafi. Athabathe kulo igazi lenkunzi, afafaze ngalo isihlalo somusa ngasempumalanga ngomunwe wakhe, nangaphambi kwesihlalo somusa afafaze ngegazi kasikhombisa ngomunwe wakhe. Abesehlaba impongo yomnikelo wesono engenxa yabantu, alethe igazi layo ngaphakathi kwesihenqo, enze ngegazi layo njengalokho wenza ngegazi lenkunzi, afafaze ngalo isihlalo somusa nangaphambi kwesihlalo somusa, enzele indawo engcwele ukubuyisana ngenxa yokungcola kwabantwana bakwa-Israyeli nangenxa yeziphambeko zabo ezonweni zabo zonke. Uvesi bani lo? Verse 16. Okay, from 17 uqede. Akenzele njalo netende lokuhlangana elihlezi nabo phakathi kokungcola kwabo. Akuyi kubakho umuntu etendeni lokuhlangana nxa engena ukwenza ukubuyisana endaweni engcwele aze aphume, azenzele ukubuyisana yena nendlu yakhe nebandla lonke lakwa-Israyeli. Siyabonga bazalwane. Cishe isithombe niyasibamba ukuthi la kuneyimpongo ezimbili ezika-Israyeli, eziyimpongo zombili, bese kuba khona inkunzi engumnikelo wakhe u-Aaron, umpristi omkhulu, kanye nendlu yakhe athona noma izoba umnikelo wesono esingaba khona kuye nendlu yakhe. Lokhu u-Aroni uzongena kanye, akazi ukungena njalo njalo endaweni engcwele. Okay, bese kuba khona ke into ethi kuzoshaywa amadayisi azoshaywa kuleyo silwane okuwela kuso idayisi. Njoba sasizwa kuJesu ukuthi uJesu bashaya ilokhungu kuthiwa benza ini, ukuthengiselana ingubo, ukuhlukaniselana ingubo zakhe, khona into enjalo, bashaya amadayisi ukwabelana ngazo. So la uma benza amadayisi la bakhetha ilokhungu isilwane esizoba umnikelo wesizwe sonke sakwa-Israyeli. Ngamanye amazwi leso silwane simelele u-Israyeli wonke, okuthiwa sizoba isilwane noma yimvu ezohamba ilahleke ehlane, kuthiwa yimvu kaZazele, okuthiwa i-scapegoat. Okay, izovezwa kuJehova bese iyathathwa iyakhishwa ihambe yehlane iyodliwa yilokho kuyidlayo ehlane, the beast. I-beast isilwane ngaba impisi ngaba yini, but the beast, leyo beast leyo imelelo okuthile ngokwezwi lenkosi.
is not the really beast, isilwane, impisi, whatever, isilwane singahlangana nayo siyidle, but lokho kudliwa yileso silwane kuyobe kumele lokuthile esizohlangana nakho endleleni masiqhubeka sifunda. Then bese kuthi lenenye nayo umnikelo kaIsrayeli, ingakho kuthiwa uyoma esangweni la kukhona i-congregation ayiveze bese ibulawa bese kukhishwa igazi layo liyokwenza i-atonement, liyokwenza ukubuyisana, lichinswe lapha yahlalweni somusa nangaphambili. Okay, now yona ke iyenziwani uma isihlatshiwe? Yona ingumnikelo wokushiswa. Umnikelo wokushiswa ukuhlupheka kaJesu engena esiphambanweni ebethelwa. Uma yethu uJesu asedlule lesitsha kodwa kungabi intando yami, wayesho lokho, wayesho ukuthi useya ebuhlungwini obukhulu njoba leyamvu inikelwa ibekwa emlilweni wokushiswa, umnikelo lo wenhlupheko. So uJesu wayezongena enhluphekweni, wangena kuJesu ngokukhomba kwalemvu eyashiswayo, wangena emlilweni oyisiphambano. Waze wathi uJesu kufeziwe, it is finished. Tetelestai, something like that in Greek. Okusho ukuthi it is finished. Finished what? Akusiwu finish ukuthi usewuqedile wonke umsebenzi, ngoba it was at the initial stage, but wayesho ukuthi I have fulfilled this one. Okay, now asambeke bese kuba nomnikelo oqhutshiwe, wona wasuka kuphi? Ehlane, kuthiwa uzazele. Uzazele ke yena umelele iperiod ka-40 years. U-Israyeli esehlane edunguza khona efuna ukuyongena kuphi? eKenani, uzazowela iJordan uyongena eKenani. Is that period of 40 years from 30 AD up to 70 AD is that period. Uzazele udukuze ehlane. Ubani lo sehlane? Uzazele umelela uIsrayeli, leso silwane esidukiswe ehlane simelela uIsrayeli. Kuze kube nini sizokuthola ke masihamba? Ake sikubambe nje kanjalo ukuthi seniyitholile manje lezi ilwane ziwu2. Ingakho kuthiwa i-atonement was progress, it started and yasiba progressive. Leyo qala eyashiswayo yaphelela ngokubethelwa kwaJesu, wangena emlilweni wokushiswa, eshiswa isiphambano. Isiphambano sasimele njoba ethi uJohane umbhabhadisi, uthi uJohane ukhona ozayo ozobhabhathisa ngomoya nangani nangomlilo. Uma sebehlulelwa ama-Israyeli azokwehlulelwa ngomlilo. uJesu uma naye feza inkonzo eglorifya uyise, ungena emlilweni, uyabethelwa esiphambanweni, wenza njengale yamvu eyosiwa, eyashiswa, yaqedwa ngomlilo. uJesu ke lo, with the eyes of the last Adam. Okay, now asihambeke siyayibamba nje, asiye ku Matthew 26 verse 57. Matthew 26 verse 57, 57. Matthew 26 verse 57. Ababebambile uJesu bamusa kuKhayifasi umpristi omkhulu. Lapho kwakubuthene khona ababhali namalungu. Yeah. Kepha uPetro wamlandela
u57 kuphela. Okay. Ababembambile uJesu bamusa kuKhayifasi umpristi omkhulu. Lapho kwakubuthene ababhali namalungu. Yini ezobhekwa kuJesu? uJesu bambeka icala. So umpristi omkhulu lo. Umpristi omkhulu ufanele avume ukuthi uyalibona icala uJesu. Uma engaliboni athi akaliboni icala, bese ethi yena igazi lakhe liyobuzwa kini. Bavuma bakwaIsrayeli bathi liyobuzwa kithi nabantwana bethu, nabo babafaka ecaleni labo. So ke asiqhubeke sifundeke. U27 ke manje verse 15 to 23. 27 verse 15 to 23. Ngokuka Matthew. Yes, Matthew 27 verse 15 to 23. To 23. Kepha ngomkhosi umbusi wayejwayele ukukhululela isixulu isiboshwa sibe sinye esasisithanda. Ngaleso sikhathi babe nesiboshwa esidubuleyo esithiwa uBarabha. Ngakho sebebuthene uPilato wathi kubo, "Nithanda ukuba nginikhululele bani, uBarabha nokuba uJesu othiwa uKristu na?" Ukuba wayekwazi ukuthi bamnikele ngomhawu. Esehleze esihlalweni sokwahlulela, umkakhe wathumela kuye wathi, "Ungabi nandaba kulowo muntu olungileyo, ngokuba ngihluphekile kakhulu namuhla ngaye ephusheni." Kepha abapristi abakhulu namalunga bancenga izixuku ukuba zicele uBarabha zimbulale uJesu. 23. Wayesemphendula umbusi wathi kubo, "Nithanda ukuba nginikhululele muphi kulaba ababili na?" Bathi, "uBarabha." uPilato wathi kubo, "Pho-ke ngimenze njani uJesu othiwa uKristu na?" Bonke bathi, "Makabathelwe esiphambanweni." Wayesethi, "Ngokuba wenze bubi buni na?" Kepha bamemeza kakhulu, bathi makabethelwe esiphambanweni. Yebo, uPilato akamthole necala, kodwa abantu bamemeza bathi akabethelwe esiphambanweni enganali icala. Buphi ububi abenzile uJesu? Alifumana umpristi omkhulu akalifumananga icala okuthiwa angathi yes mbetheleni, owenze okunje kwaIsrayeli kufanele afe ngalendlela. Niyazi ukuthi ukubethelwa emthini kwaIsrayeli kwakusho oqalekisiwe, the curse. Ingakho uJesu all the curses awungawethu ufike wawathatha waba ngawakhe. Konke obekade kusinamathele wakuthatha konke, wasesinikeza ibhantshi elisha okuthiwa ibhantshi lokulunga, the righteousness of God. Wasenza thina saba ukulunga ngoba yena esekuthathe konke. Wathatha isono, wathatha ama-curses, yabo, zonke lezi zinto lezi ezayivela ukuthi uJesu uzokwenza khona. Okay. Nikhumbule ukuthi kulomkhosi esisuka kuwo bekade sixoxa indaba yokuthi uJesu uma ezofa wayezofa ezofela abantu ezonweni abangakwazi ukukhipha umnikelo wentethelelo waIsrayeli. Uma umuntu enze isono okuthiwa isono senhloso, isono sokuphinga, isono sokubulala, zonke lezi zono lezi, wayekhandwa ngamatshe noma wayebulawa afe. Njengoba nazi nikhumbula ukuthi owesifazane walethwa uJesu kwathiwa ngokomthetho esinawo lona umele ukukhandwa ngamatshe afe. Yini ayayibenza ukuthi bamkhande ngamatshe afe? Babeyaliwe ukuthi
uma umuntu enza isono esinjalo akusiyona impanzamo, akusikhona ukuthi ubekhohliwe. Awukwazi ukuyolala ulale nendoda yomuntu noma ulale nomfazi womuntu ungakuhlosile lokho. Waqala esweni wamhawukela, umkhanukela, waze wambamba navumelana. Wakwenza lokho kuthiwa-ke isono senhloso leso, ngoba you planned to do it. Now yini eyayingcola? Kwakungangcoli nje wena kuphela, kwakungcola isizwe sonke. Their land yayiba ngengcolileyo, so abasakwazi ukulima kuyo ngoba ingcolile. So kufanele kuze kufe lo oyingcolisile ukuba balime. Uma bengakambulali kufanele bengalimi, kumane kungadliwa. Okay, uma uJesu efika njoba nje ezoba umnikelo wemvu, ukugeza isizwe, to atone, ukubuyisela abantu bakaNkulunkulu ngoba bona phambi kaNkulunkulu abantu bafa, so bayavuswa ngalomnikelo. uJesu ufa endaweni yabo ukuze izwe labo lilungiswe. Indawo, nikhumbule ukuthi yonke lento iyaprofetha. Iland yakwa-Israyeli, iland, ngicela ubhale ngamagama amakhulu ukuthi iland yayisho izinto eziningi. Iland is where God will meet them. eKenani, ahlale nabo, abe uNkulunkulu phakathi kwabo, ahlale nabo njalo, babe at rest, baphumule. Now namanje bazalwane, masifunda ngeland, asokwazi ukuthi iland le eyayivikelwa kangaka ukuthi ingangcoli, ingoba iland imelele uNkulunkulu, imelele uJesu, imelele uMoya oNgcwele, ukuthi kuwo noma kuloku kuthathu, this is our land where we will be deposited, bese siba isidalwa esisha. We are in our land. This is where we are going to land. So uma indawo yethu ingcolile, yabona ngiyifaka namla, uma indawo yethu ingcolile akukho ukuphumula. So nabo ke indawo yabo yayisuka ingcolile. uJesu mayefa ufa endaweni yabo bonke abantu abenza isono senhloso, ukuze kulungiswe zonke izinto ebeyingalungile ngokuthi lo muntu wenza isono esinjalo. Yayingekho imbuzi nenkunzi ibulawele ukuthi umuntu wenza isono senhloso, kwakufa yena umuntu. Ingakho ke uMaroma, umpostoli wethu, ethi inkokhelo yesono ukufa. Ngihlale ngiyikhotha lencwadi ngithi uNkulunkulu wafunga uGenesis 15 ukuthi ngifunga ngami uqobo kuyofa mina endaweni yomuntu owenza isono, ekhomba indodana yakhe ingakabonakali. So uJesu mayifika, ufika uzokwenza lo msebenzi lowo. Okay, so la uPilato uma ebuka ukuthi uJesu akanasono, lapho kwakufanele uPilato athi angisiboni isono, amdedele sengathi umdedela njengale yambuzi ephoswa ehlane imelela uIsrayeli. Hayi sekukuningi kakhulu bazalwane, angime la, kodwa ngicela ukugcina ngoLevi 16 verse 10, 16 verse 10 no 17 verse 7 and 8. Levi 16 verse 10. Yeah. Kepha impongo edliwe inkatho ka-Azazeli iyakubekwa phambi kukaJehova isedlwa ukuba kwenziwe ukubuyisana ngayo. Mana impongo
iyobekwa phambi kaJehova isezwa, ngamanye amazwi iphila. uJesu wabekwa phambi kompristi omkhulu ephila engakabulawa. Bathi sithulele uBarnaba abulawe lo, okungukuthi abethelwe, abe destroyed. Ukuphoswa kwakhe kuleyo destruction leyo kwakunguphoswa kwakhe ehlane, ukuba ehlane ayodliwa isilwane, ayodliwa ibhisti. Kodwa leyo mpongo leyo yayingasamile njengoJesu. Eyayimi njengoJesu kwakuyileya, lena yayisimi njengo-Israyeli, kodwa kuyimpongo. U-Israyeli, le mpongo imelela u-Israyeli lelahlwayo. Sizokuzwa lokho ukuthi sikusho ngani lokho, ngoba iBhayibheli fanele liyi-interprete lona, singalikhulumeli. Ufunda ke u17 verse 7 and 8. uLevi 17 verse 7. Abasayi kuhlabela amadimoni imhlatshelo yabo abaye kuyo ukuphinga. Lokho kuya kuba isimiso esiphakade kubo ezizukulwaneni zabo. Wothi kubo yilowo nalowo wendlu yakwa-Israyeli noma owabafokazi abagogobeleyo phakathi kwabo, onikela ngomnikelo wokushiswa noma wothi kubo yilowo nalowo muntu wendlu yakwa-Israyeli noma owabafokazi abagogobeleyo phakathi kwabo, onikela ngomnikelo wokushiswa noma ngomhlatshelo, angayilethi emnyango wetende lokuhlangana ukunikela ngawo kuJehova. Lowo muntu uyakunqunywa kubantu bakubo. Hayi, ngicela sibuye siyichaze inokuthile okufanele sichaze sesihlanganisa no Revelation 17. Ngicela sime labazalwane ngenxa yesikhathi, angifuni ukuze kuphele i-hour gonqonqo conono. Asimeke labazalwane ukuthi sineyimbuzi ezimbili, eyodwa imbuzi yashiswa bese kuthi le eyadliwa unkatho ngokwedayisi yona yadedelwa yaya ehlane yaba i-scapegoat. Le yokuqala yenza umnikelo wokubuyisana, nale yesibili nayo yenza umnikelo wokubuyisana, but yona idedelwa iphila ukuba iyohlangana nezimpisi ehlane, iyodliwa ama-beast ehlane, izohlala ehlane that period ka-40 years, njengo-Israyeli ehlele ehlane the period of 40 years. Manje sekukhonjwa ibandla ngoba la kwase kuyisikhathi sokukhomba ukuthi uJesu mayifika uzofika enze ini. Ibandla ke leli manje elikhonjwayo ukuthi ibandla liqala la ku period ka from 30 to 70. Ibandla lelo abapostoli ababezolakha balishiye lakhiwe, bese kuthi ngesikhathi sethu kuyi-new covenant, ngoba asekho njengamanje kwi-old covenant. I-new covenant yaqala ngesikhathi sabapostoli, bayishiya isimile. So ke uma thina sifica isikhona indlu, singena kule ndlu. Indlu ke manje iyona ke le esesikuyo, sikhuluma siyiyo indlu. So ke sizoxoxa ke bazalwane size siyiqede le ndaba kulomkhosi lo, upart 1 lo esiwumisayo namhlanje, bese kuthi ke ngomsombuluko siqhubeka no-part 2 wale ndaba. Inkosi ke bazalwane nibusise. Uma kukhona nombuzo
ngoba sisavulile lapha abazalwane sinivulela ukuthi nikhomente nibuze imibuzo sikhona si-available ukusebenza imini yonke uma uphosa umbuzo egroupini ukuthi hayi eke sizwe ukuthi bathini abazalwane abakubuzayo sikuphendule ukuze bahambe benganayo into endleleni ebavimbayo ukuthi baqhubeke ngenxa yokuthi usami enombuzo othile. Inkosi ke inibusise bangcwele. Haleluya.